Mabulala, njalo? Akuzelezela. Eyi, umuntu uthukile mfethu, njengoba wazi ndoda ukuthi uzenza uboshiwe mfethu. Ha, relax mfethu, uzenza ungeyale yafafaza into eningi. Eish Mabulala mfethu, yazi nala majida awasaqhamuki ndoda mfethu. Phela umuntu kumele ashaye namhlanje, uthini njalo? Hayi bamzuzu mfethu, olova bashayisa. Hayi mfethu, yazi ngibe sengiphathisa namajida lapha ngisadlula phathi intwana yami. Ngizonichazela uma sefikile amajida, sengitshela nawo wonke amajida ngaso sonke isitori. Hayi akuhluphi nje yami. Sinaba mfethu olova mfethu, sebefikile. Ah, ogama kalifani. Isigebengu hamba kanjani? Umjakhulu, umjakajaka. Awu ekusemjakhura. Ekuseyintwana yakho umjakhura le kade ungibeka ngayo. Hayi iyo mfethu intwana yami. Bathi ngisale sengibabeka namajida isitori ukuthi kwenzakalani mfethu. Sure. Ekuseba mfethu. Kunodile ekumele siwenze mfethu kusasa mfethu, yabo. Sho Zex. Yeah. Le nto ime kanje. Umjakhula bafethu uyena esizomthumela phambili bafethu ukuze abe inhloli yethu, konke okuzokwenzeka sikuthole kuye bafethu. And ngiyamazi bafethu umjakhula. Intwana yami mfethu, kade ngisangiphila nayo ngiyipheka mfethu lapha ekhaya, ayibambe njalo. Ekusemfethu usho ukuthi ayithemba le ntwana yakho. Awu mfethu, ngiyamthemba umjakhula nje yami. Umntwana wami ngikhande kakhulu mfethu. Kumanje nje yami le ntwana le ingenzele lezinye izinto ezibhala phana. Ingakho ngimlandile mfethu umjakhula, sizoshaya naye idile nje yami. Showcase mzekezeke. And uqinisile yazi nalawo. Kusasa nje lokusayo mfethu, yazi ulayini ukhona. Kumele soshaya lesitolo laphana kaZungu mfethu namzex, yabona. Ene showcase nje yami, azi kuwa plan oright ke lo mfethu. Ingakho ke ngiphethe nomjakhula. Lo mjakhula uyena ke ozobe inhloli yethu bafethu, ozohamba phambili abheke zonke izinto bafethu. Ulayini ukuphila ke mfethu leyo, sokwazi nokuthola nembhemo. Showcase bolova isipani soshaya umjakhula nokhili kusini. Ayikho engaphandle Njengoba ma. bengishilo majita ukuthi bafethu, no flop, clean job madoda. Safe. Bola ntwana, sihamba kanjani? Ukhala ngani ntwana? Yakhila madala lethu mfana manje. Yakunafutseke kuphi manje? Yakunafutseke namasaka. Mzekezeke. Oy boyfriend kambani. Hayi kambani. Chita. Ula bakusuka. Hayi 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 babuye. Sema out, sema out. Hamba kanjani mfowethu? Nafika kahle madoda, ngisana kulungisana lana bafowethu. Awusebuka ngibomba lapho umjakhulu uyasho ukuthi asengitheshile mandoda. Showcase mfethu, yazi into yasaqalikanga kanje, asashisanga kanje nje. Hayi sekuphelile ke lokho ngoba sengize nafika madoda. Emjakhula ntwana yami. Izolo ngifike edladleni ngisulela ungilandise kwenzakaleni izolo. Hayi, kuhambe kahle Razo. Nokhile ngakuxovela. Showcase kila mfethu kwenzakala. Shosho mzekezeke. Hey izolo bengiphethe intwana yakho yabo. Showcase mfethu. Jakhura yabo. Usamba noma silivo la mfethu yabo. Itheme ithi intwana la mfethu yabo. Yasishaya amasani intwana yabo. Awe, We uJakhura, mzeze sase sigcwala ngaye mfethu out isinoma siliva. Utheme emdala uma siliva mzeze Showcase, efasteleni. Ngangixova yonke inyuku mfethu Ngitshele yabo. ndoda. Yona mzekezeke phela ngitheme ngifaka isicathulo letsotsi ngikhawathi ajuba njengebulula. Uthiyami yabo. Mfethu ngiyabona mfethu lento idalekile kusebenzekile mfethu kodwa phela namhlanje nangu mfethu kumele sikhiphe umabulala sikhiphe uzix. Sisho njalo mjakhula inombolo. Bekusemajitha mina ngimhlophe ngemsebenzini. Hola lo. Bekusema-out aningivolishisa umuntu ezoyosebenza. Kusemzekeze mfethu. Showcase. Namhlanje osebenza nini nomabulala mzekezeke. Showcase. Lali ithuluzi mzekezeke. Ayiseka mfethu animi indaba esibhemini bafethu usoyosebenza. Awuqalise ngapha kumjabula. Hayi ngeke bafethu umjakhula nje bangangishiphi iseyintwana. Sesamele ikhule la ngaphansi kwesandla sethu akamele ukuthi ashayisane naleshambili. Ngendlela yakhona mfethu ngoba amanzi abambelela la epayipini. Akufake macala. Staff mzekezeke lezi mfethu. Sese. Layo yopoison. Eza nginike omunye umdladla babhale ngathi ngafike usebenza manje. Umjakhula kumele siphinde simfake nanamhlanje. Nithini bolo? Hayi majitha ujakhura kuseyintwana mhlehleleni ma-out. Bafethu asemashini manje. Asinasho lo. Athi ukugcina mfana. Nokwenza Mfethu. Thatha ispeed mabulala. Staff lesi. Staff lesi. Bafethu sisebenzayo manje sengi-right. Ngiyangibamba mjakhula. Ngiyangibamba mjakhula. Shaya smash and trap nesiliva bashayisana ikhona ungivana ikhruka wegase ibhuda yegase gcwala ngegase ngithatha abantwana amabhiyaksi ngibaxove komthatha girl. But smash number high tata, but smash number high tata. Plus ngidariyane and ngiring itali ngidusty gas gcwala ngami isibani yengwagcwala igas phethe injova zami Gas. Push insimbi one time, one time, one time. Zolimala gas lami. Push insimbi one time, one time, one time. Zolimala gas lami. Push ugoni one time, one time, one time. Zolimala gas lami.